Owakhuluma amazwi omuntu emndenini koqathulwa umprofeti. Lowo Jakobe, lowo Ruben, lowo ke namadodana akhe, uJakobe wazala enye okuthiwa uJuda. Le uJuda yona yazala izibulo layo uGenesis 38 verse 7. Lithi iBhayibheli uEri igama layo. uNkulunkulu wambulala uEri ngoba wayemubi emehlweni kaNkulunkulu. Wambulala kubhalwa kanje ukuthi uNkulunkulu wambulala izibulo likaJuda uEri ngoba lalilibi emehlweni kaNkulunkulu. Yabona umuntu obamubi azabulawe izibulo likaJuda enzalo uJuda uEri wambulala ngoba wayemubi emehlweni kaNkulunkulu. Lo Juda waphinde wazala abawele uThamari owayeqashile ezenze ngathi ungosazana ondindayo kanti umakoti wasemndenini kaJuda. uJuda uyisezala wathi uJuda elusile waya ngakhona lo makoti uJuda wangena kuye wahlala isisu wazala amawele. Lamawele kanti elinye leplan kaJehova elinye lingelesintu. Kuyezwala bazalwane. Uma sizalwa omunye kulamawele waveza isandla ulalela indaba. Lithi iBhayibheli omunye wababelethi wathatha intambo wabopha isandla salona uveza isandla wale lwasibopha isandla kwavele kwasuka kongemuva waphuma kuqala after kuboshwa isandla salo oveza isandla kuqala. Leli litshela khona abantu abanye ama-destinies abo nama-destination abo aboshwa bengakaphumi. Kanele bengaboshwa bedlulwe abanye abantu ngoba lo walelo waboshwa wadlulwa ongemuva. Ngisho sekukhulunywa ngegenealogy kaJesu evela lapho enzalweni kaJuda. Igenealogy kaJesu lo owaphuma kuqala lo eboshiwe uyena obaba kuthiwa uFaresi. Uyena kuthiwa uBoaz wazala uFaresi. Uyena ongena igama lakhe lona waphuma muva kuboshwe isandla igama lakhe aliveli kwigenealogy kaJesu ngoba ama-destiny abantu ayakwazi amanye ukuntshotshwa nokuboshwa kusesifuni phakathi. Uma wakahamba nawe inyanga kuthiwa ushiselwe inyamazane kanti leshiselwa yona inemimoya ezongena ngaphakathi yokuphi destiny yakho. Kuthiwa wenze ihlambelo kanti into yakhe izoboshwa ngakaphuma uyaphuma sewumngcimu ongenafuture ongenama-ideas ongena-destiny kanti into yakho yaboshwa sengaphakathi. Kuthiwa uyamiselwa umntwana wokumiselwa uphuma izingqimngqimi wabonke abantwana bokumiselwa bazingqimngqimi. Angixolisa ngoxolisa lapho. Waphala abantwana bokumiselwa babantwana bemimoya ngabona abantwana abanomazi. Akekho umntwana wokumiselwa ophasa iklasi kanye. Umntwana wokumiselwa umuntu nje ongadluleli kwiklasi elandelayo engakabenzi ubudlelwano obuqinile. Before adlulele iklasi elandelayo uqala abe ne-strong relationship. Naleli class akho before nakulelo futhi ofike nakhona akubudlelwano obu-strong nakhona abe nobudlelwano obuqinile kuqala before ayekwelandelayo. Onke lamaklasi awafundayo amaklasi abanobudlelwano obuhle kakhulu nobu-strong obuqinile. Amen. Bayizwa abantu abakhona endlini. Khona abantu ama-destiny abo aboshwa bengakaphumi. Ebese umprofeti ayidestroya leyo. Ayenze njani umprofeti bakithi? Ngoba amazibulo ayamalwa. Ngizokutshela ngeni ukukhulu kunawo wonke amazibulo ake azalwa emhlabeni indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. Wathi ngaqeda na 2 years waqhamuka uHerod. Waplanela ukubulala every person of his age. Wafa ingane ka 2 years and under. Inwaba zafa zonke thousands and thousands of children zifela izibulo elilodwa leyingozi kuHerod. Uyabona amazibulo yaplanela ulapho uyaplanela. Asifikanga kulonyaka 2021 njengoba sokuqeda ngamandla ethu nangokuhlanza kwethu sifike ngoNkulunkulu osifundiselelayo singawa amazibulo. Kodwa amazibulo ayaplanela. Ngisho lockdown lena ayiplanelwa zonke izinkolo iplanelwe laba abangamazibulo abo. Ibona laba abambakwa kakhulu. Ingakho iqondaniswa ngephasika nangoNew ngoba kuyazi ukuthi masingena unyaka olandelayo siyathandaza simbize ehle yena. Bafuna singangeni singena naye. Bafuna singene sisona bafuna umbize. Into kumele ifunde kumele ubalaye umbize uwethu umbize ehle. Umbize nibabili nezingane zakho ehle. Ngoba sidani isithembiso esikayi ngokuqaba esimi ngezwa ukuthi la ikuphi
lapha ababili nabathathu behlangene khona egameni lami, there am I in their midst, ngikhona phakathi kwabo. Umbize ngonyuye bengahlangene, umbiza dilike ehle, ungene naye enyakeni olandelayo. Hallelujah. uJesu wahutshwa wabaleka wazobhaca eGibhithe, ubulawelani uyena owayeyifirstborn kwabazalwa uMariya, uyena owavulisa izalo sikanina kubantu bazalwane uMariya. Abafowabo kaJesu basindiswa bonke, kodwa akekho wabaleka wayocasha. Bonke bakhula kahle baze badala bengahutshwanga, uJesu yedwa wahutshwa ngoba amazibulo ayalwiswa. Bangizobona bakhona endlini. Futhi amazibulo ngisho ukuthakathwa. Amadimoni makuthakathwa leyo ndlu nalelo khaya, amadimoni avela direct, yonke witchcraft eyenziwe ibhekiswe koyizibulo. Ahambe umuntu oyizibulo kunento emgubuzele nemembozile nje eyithunzi elenza ukuthi ngisho bephambi kwabaqashi umqashi angamboni. Nisuze usebenze kahle iminyaka ungayitholi promotion, umuntu okuphethe imanager yakho lendawo yakho angaboni kanti context cities kube ne-cities nje oyona engahamba. Namhlanje entabeni kaJehova kuzothuswa izinto ezengozile. Wonke amakhava nento eyilethiswe zona. Mhlawumbe awuyiboni ucabanga ukuthi ngikhuluma ngemvelo yabantu, awuyazi khona izwi, awufunda Isaiah 25:7. Ukuthi entabeni kaJehova yilapho lisuswa khona izinto ezengozile, nezithe zabantu, neziguze labantu. Funda usheshise ngoba ufuna sheshe siphuthume. Ufundela Isaiah 25:7. Yebo sifundele nani la? Ngiyapritha kunentaba ingaphandle esimbozo. Esimbozo abantu bonke. Ngiyapritha manake ngiyapritha kulentaba ingaphandle lesimbozo elimboza abantu. Uma abantu bekuthakathela kungabonakali ukho. Uhambe kunento embozile. uNkulunkulu ekhuluma okokuqala nxa eBhayibhelini ngokususwa kwezinto zokumnyama ey'mboza abantu bakhe, akayikhombe esontweni nakwesinagoge ukuthi zizochithwa kule ntaba. Uma kuzodistroy izinto ey'mboza abantu, idistroy ukuthi abakhe banyukele entabeni and zifike zichithwe kule ntaba. Ngiyamemezela ebusuku ukuthi zize entabeni kaJehova nakwigidigidi zey'ngilosi nasegazini lokufafaza elikhuluma uNkulunkulu likaMabena, la kuzochithwa kule ntaba yonke into eyisingozi ebivaliwe. Hallelujah. Uyazi ukuthi umuntu ngithole mina kukhulu kumakhulu ngabebhukhanala ukuthi umuntu uyakwazi uhamba enento embozile nje. Umfana akhulele enxiweni lakhe umakhulu lapha ebhukhanala. Umakhulu ngikhulele enxiweni uthandaza egcekeni kunomfana nozaba kulelo nxiwa lelo. Sekwakhabanya abantu. Uma eqeda ukuthandaza umakhulu ehamba ngene ucingo lomngane walomfana obengasamfoneli for 3 years. Uthi umthetho wakho wena umfuneli ngani, kodwa lo mfana lo osebenzayo uyena wayemfonela lo waleli nxiwa obephulela kumakhulu. Uthi awusamfuneli ngani, kade ngifuna umfaka emsebenzini, lethi ipasi lakho ngifaka emsebenzini lapho ngisebenza khona manje, angazi uqasheleni ngani, kade ngifuna ukufonela ungangitholi. Usho uyena ubengasafoni, lona wafona wazwayeka kunento embozile. Umakhulu wayengakhulekeli nangaleli nxiwa khona ebakhulekela ababekade bakhelelo nxiwa, umkhuleko wazosuka nesimbozo. Ngoba abaprofeti behlangene bethandaza kunento ey'mbozile ey'suswayo. Namhlanje ngiprofetha ngimemezela ukususwa kwazo zonke izinto ebey'mbozile ebezisithethile, iy'lwane ebey'belethiswe thina, amafinda leboshiwe, amava akhululwa, ayadistroywa, sonke inhlobo yesimbozo emboza abantu bami. Kube ufunde ayiphelile le ndaba usazoyizwa. Funda. Uyakupritha kule ntaba ingaphandle lesimbozo esimboza abantu bonke. Yebo. Nangumgubuzelo ogubuzela zonke izizwe. Uyazi? Uyakuphinda ukufa kuze kube phakade. Awuphinde lapho. Umkhubuzelo omboza abantu yophinda ukufa kuze kube phakade. Qhubeka. Inkosi uJehova iyabasula izinyembezi ebusweni bonke. Kule ntaba inkosi uJehova yokwesula inyembezi ebusweni bonke. Qhubeka. Isuse
abafoni abantu bayo qhubeka emhlabeni wonke qhubeka ngoba uJehova ukhulumile. qhubeka Kuye kuthiwa ngalolo suku, bheka lo uNkulunkulu wethu, ya simhlalele, yebo uyakusisindisa. Qhubeka. Lo uJehova simhlalele, siyakujabula sithokoze Verse 10. ngemfiso yakho. uthini verse 10 Verse 10. Ngokuba kule nyama isandla sikaJehova siyakuphumula, noma wapi uyakunyathela phansi endaweni yakho. ngokuba kule ntaba shona thani ngokuba kule ntaba isandla sikaJehova siyakuphumula noMowabi uyonyathelwa phansi ngimemezela ukuyathelwa phansi baba bonke oMowabi. oMowabi they come in different forms. oMowabi baqhamuka ozalweni luphethe amagobongo luphethe amanzi amnyama. oMowabi baqhamuka komakhelwane. oMowabi baqhamuka emsebenzini la usebenza khona. oMowabi bathunyelwa umphezulu wesipha azomaka wena phakathi emageni awukhohle. oMowabi badawo zonke. oMowabi basemphathini phambi kweyonke. oMowabi basomande phansi. oMowabi bathatha iy'mpahla welelile ubuye ngasaphelele sokunamahanda wezathathiwe namapasi nama-CV namabhayibheli amancane ama-prophesy ana igama lakho kuyiwe nawomanje oMowabi bawubophele izintambo ey'bomvu nesimnyama ney'ndwangu ey'bomvu nesimnyama. oMowabi bakhuluma amazwi. oMowabi bathi thina zona ezizinto langamelanga lutho kodwa njengoba size kule ntaba uNomowabi wonke uzonyathela phansi. ngoba uMowabi omdala omncane ngisho nezinyamazelo zasebafa izinyamazelo ziyanyathela zinyathela emkhathini zinyathela emhlabeni zinyathela ezipho zomhlaba ngiyanyathela Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uzothanda. Uphuma kanjani umkoyizibulo? Uphindiselela kanjani umkoyizibulo? Phuma kanjani umkoyizibulo ekugqibeni? Funda Hosea 12 verse 13. Funda omunye ngisheshisele. Hosea 12 verse 13. Hosea 12 verse 13. Hosea 12 verse 13. Hosea 12 verse 13. Angifundele. Funda. uJehova wakhulula uIsrayeli eGibhithe. Manani. Funda. uJehova wenzani? uJehova wakhulula uIsrayeli eGibhithe ngomprofeti. Manani. Lo Israyeli lo nguye lo Israyeli okhulunywe ngaye ku-Exodus 4 verse 22 kwathiwa uIsrayeli uyindodana yami uyizibulo. Makuthiwa uJehova wakhuphula uIsrayeli wakhuphula indodana. Wakhuphula eGibhithe wayekhuphula ini? Futhi wayekhuphula izibulo. Wayekhuphula ini futhi? Ngoku-Exodus 4 verse 22 ukuthi uIsrayeli uyindodana uyizibulo lapha. So uma kukhushulwa uIsrayeli eGibhithe kukhushulwa indodana ukhushulwa izibulo. Liphuma kanjani izibulo eGibhithe? Wakhiphula kufunda phinda lapho. uJehova wakhulula uIsrayeli eGibhithe ngomprofeti. Anake izibulo livalo leGibhithe ligcinaziwe lakhushulwa eGibhithe ngobani? Shona ngobani? Uma ezokhipha umuntu umkhipha ngobani? Hayi abanye umprofeti wakhe. Hayi noma yini umprofeti wakhe. Bayezoba bakhona. Qhubeka. wagcina ngomprofeti. uNkulunkulu wakhipha uIsrayeli eGibhithe wamkhipha ngani? Ngomprofeti. Wagcinwa yena uIsrayeli wagcinwa ngani? Uma uzophumelela kwenzeka i-breakthrough udinga umprofeti. Sesifikile isikhathi sokusiqinise zonke iy'nkonzo uNkulunkulu ayinikeze ibandla lakhe. Wabanye namhlanje ukuze ningesabi nina enithanda kakhulu iy'thunzi nenisaba ukulahla phambi kwabantu nenisaba ukuthi abantu bazothini. Uma sivele labaprofethi basibeke izandla babesibeke izandla ngizoba uqala ukubeka izandla khona nizobona ukuthi wonke umuntu uma sekuyinkonzo yomunye omunye uyangena kwinkonzo yomunye. Uma kunguthisha noma ngabe kuthiwa umvangeli noma umprofeti uyahlala phansi uyisubject ulayela inkonzo uNkulunkulu
uyayize kubani uthisha. Uma uthisha ehlala phansi kumprofethi, uthisha akasubject kwinkonzo yomprofethi. Ayikho into bathi yobankulunkulu nenye ngoba zonke zalethwe badle for the edification of the church ukuba bonke abantu babenefithe omunye ngenye inkonzo omunye nomunye ngenye. Bese bandala ipride ukuthi wena ungafuni ukuya kunto eleko uNkulunkulu kumuntu othile ngoba ucabanga lento engayathini igama lalo naye. Ayizokala khona lapho sinaba asebenza into la. Sebenza isize kuba. Sizenza into kaJehova. Ngakho izinto zengilosi. Nasegazini lokufafaza. Ekhulukhulu lenakabela. Nasebadleni lamazibula bhalwe ezulwini. Shout hallelujah. Umphuma ey'kalefrenzozalo, umphuma kukhondolo lomndeni, umphuma ey'mpelezini imoya emelele nabazibulo, umphuma ey'ntweni zokuthakathi nokuloyo, umphuma kumazwi akhulunywa namafindo aboshwa amelele nawe nama-operations ama-temperature bus nama-serenity ukhishwa ngumprofethi. Uma ngizokushumela lapha kuze umprofethi eplatform. Uzoblow isabet basibeke izandla. Amen. Uqashwe into zeminyaka namhlanje ziyahamba. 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 Manje ongowethu umsebenzi njengengeke kaNkulunkulu ukunikhethela abaprofethi abangabakaNkulunkulu. Amen. Ngoba awulandeli noma uNkulunkulu kodwa uyabonga wakhe. Funda yesibili waseKronike 20:20. 2 Chronicles 20:20. Funda. Mfunde. Uyabona ukusheshisa. Bavuka ekuseni. Yeah. Baphuma baya ehlane laseThekowa. Yebo. Ekuphumeni kwabo. Yeah. uJehoshafathi wema. Yeah. Wathi ngizweni Juda nami bakileyo eJerusalema. Yeah. Kholwani nguJehova uNkulunkulu wenu. Yeah. Niyakuqiniswa. Yebo. Kholwani ngamaprofethi bakhe. Yeah. Niyakuphumelela. Ake ngiphindele lento. Kade ngilalele ifundo kodwa ake ngiphindele. Kholwani nguJehova uNkulunkulu wenu. Niyakuqinisa. Kholwani ngamaprofethi bakhe. Niyakuphumelela. Webazalwane ngicela umntwana ngifihle. Amadimoni ayazi isecret. Ingakho abantu efuna bakhonfuza ngokugijimisa abaprofethi abazona nabaqisayo. Ngoba amadimoni ayazi ukuthi ukuze uphumelele awudingi ukukholo uNkulunkulu, udinga ukukholo umprofethi wakhe. Ukuze uqine awudingi ukukholo umprofethi wakhe, udinga ukukholo uNkulunkulu. uNkulunkulu ulinde ukuthi ikholwa alidivide kabili ukukholwa kwalo. Alikholwe uNkulunkulu ukuze liqine lesisayindizi lesihlongo. Likholwe abaprofethi bakhe ukuze liphumelele. Manje amadimoni afuna ube one-sided ukholwe uNkulunkulu kuphela uhamba uqinile usihlongo uzohlupheka ekhaya. Ungekho lutho efrijini. Ifrijini empty inesigubhu samanzi esikhathi se-ayanisi. Kodwa awumi awuthakada awufela awujoli kodwa nje ukuhlupheka kuthebe izikweletu ikhadi lihlala kumashonisa nebhasi uyacela kumashonisa ukuthi uzawuzithela ukhetho uzokuyisa kodwa awustrong ngoba uyakholwa uNkulunkulu bese uyaqiniswa kodwa ngokungakholwa abaprofethi bakhe awuphumeleli. Bese kunamabandla namhlanje angaba abaprofethi angabasi abangabasi abantu uNkulunkulu. Ngoba abaprofethi abaningi engabona mina kuma-TV abanamasloti abaningi babo abavela abantu abanamathisi kubo bangakhulunyiswa noNkulunkulu. Bonke abantu abakhulelelwa abaprofethi namhlanje kuma-TV bangaba 15 or 20 abafakazi. Bonke bafakaza ngogqoka baba akekho ofakaza noNkulunkulu ngoba bakholwa umprofethi baphumelele kodwa